Awusho-ke Sabele, njengoba usuhlela imlazi ubuya ngawo wonke ama-weekend. Ya, Yindaba, wayekelani ukufundela ingwekho? kuyabheda laphana. Hayibo, yini ebhedayo? Qhubeka nendaba-ke Sabele. Konje bungibuza ukuthi kwakubheda ngani? Ya, Kwakubhora laphana, futhi ayingakubi khona amathoyizi, iy'ngane zakhona zayitetema. Angiphathi-ke leyo mnqobi. Ayivesane i-TPC, kuthiwa ayihambi ithi misi sengiyithoyilethele. hayibo. Ecala ibhoshele vele. Gcina mfethu mina bengahleli bengidlulela. Hawu, uyamanje. Ngekhaya. Hayibo, uthela nje ade ungibheka. Bengifuna ukubona. Bufuna ungibona mase uyahamba? Hayibo, siyahlanya wena nto. Athi ngihambe-ke. Ayihamba. Uyagula lo mjitha wakho. Uyahlanya lo. Qhubeka nendaba Sabele. Njengoba bengisho-ke, nafanele kuthiwa umnqobi ayibhoshela, yo. Oh, phela ayibhoshela imambane. Ingakho ibaleka uma khuluma ngomuntu ayibhoshela. Hayibo, ingakho ebaleka. Nange umuntu ngesabhoreka. Yandu. Njani Enzo? Ngiyaphila, wena unjani? Ngaphela wena unjani mawuphi ugcina? Ugcina. Angimami, mhlawumbe uzulile. Hayi anginankinga ngisengihlala nawe yabo. Anginankinga, ungahlala khululeka. Okay, awusho-ke umuphi umbala othandayo? Mina, ubala engikuthandayo, upinki, ugreen, ulet. Kambe ubala engikhohlayo? Ublue, ayifani ngekutshena ublue baba. Untuli ya, ungijwayela baba. Ungishaya lapha ngizohlela usisi wami la, uzongibona kahle. Adlaleke. Okwamekho, Angiyona njalo, nakho kwakho ngalana nje. ngithi mina ngikhetha iqanda. Imakethe. Asiqama phansi. 3, 2, let's go. Okwami. Indaba ungasilimi. Usho mina? Ngisho lo. Hayi bangenzeni manje mina gcina. Utheni ngenkathi usuka lapha ekuthini? Ngitheni? Uthela kini la? Hawugcina. Hawu ini, ikini la? Hayi bogcina. Umbuzo njani lo umbuzo omunye? Thula wena, phendula wena. Khuluma, asakwazi nikhuluma. Ngishaya ngaphandle uzohlela usisi wami la. Mangimele ngenze njani ngoba nina beningibhora. Sakubhora thina. Ngoba nakusuzwana no-Enzo suthi sakubhora. Hayi ukuthi nami ngikhuluma ngento engayithandi nje hawu. Yazini, kuduk. Hayi bona nto ungayeni lonto. Ngithathula wena Enzo, wena, kuduk. Hawugcina ngixosha. Ngiyexosha hamba. Okay, bye Hamba. Enzo. Bye ndu. Gcina uqoshelani vele omunye? Ngithathula wena. Usho uma ungakwazi ukuthula ngisithulisa mina. Kanti nagcina umngane onjani ngempela? Ngumngane onjani? Inhloboni ngempela umngane. Angikuzwa nombuzo wakho mina. Mina ngibuza ukuthi umngane onjani owaxoxa umngane wakhe. Ncaha kanti ngibuza ngaloyo. Ungishaya lapha ematsheni uthi uyakhojuka kanti uzohlala nawe la. Kanti nginani gcina? Kanti nginani? Enzo canga ngiqali please. Ngiqala njani ngikubuza iqiniso? Iyanginyanyisa lento isho futhi iziqhatha. Hayi wena gcina ufuna nje kumele iqiniso. Enzo, angangithethe ngokusuka la ngize lapha kulula kabi. Enzo, bekugcina bablapha. Hey nini, uboshe ibhodo engalivalile la. Angimina anti. Angimina nami. Nobabili nithi angina apha ubanikele ivulile leli bhodo. Angimina ngempela mhlawumbe ugcina. Wena gcina ozala. Angimina ngempela anti kulokusela ngihleli la ngaze ngiye ekhishini. Musukuchaza waza. Anginasikhaliseni. Engithathe ngintshothe msana uphakela umnuku lento eniyenza la endlini. Wena Enzo, nakho ufuna uma. Uzokenzani ngoba ungeze ungenze lutho? Ngithono fefe ngene seduze nami leni ngilosi yami lo muntu muhle. Pablo. We-Enzo! Phuma ngiyakushayi. Ngiqinisile. Hayibo, uyangixoshela lo. Ngamthola ngimshaya. Mangilahlwa nguwe.
Zombamba lo. Athi ngikhambe zombamba sengibuye. Kathi kuzobanda ha. Athi ngiyolanda ijesi. Hayi ngento siphumule kancane la yibo. Likhona lilanga namhlanje. Mfana kushisa ngempela Mfethu. Mfethu malume unesicefe mfethu ubona ngobana kusibancane sesihambise elangeni. Mfethu mina bengicabanga ngisho ukugoloza mfethu. Mfethu bungagoloza ingane bengizokusiza. Uyahlanya ufuna malume angibhonye. Abe. Abumalume sekwashaba ugcina ngokusho nje ukuthi uzoshaya. Manje lokusho ukuthi akwazi ukushaya. Musithutha kancane irazo wena. Abumalume ngiyashaya mfethu uyasi msiza kama sedake sehlula ngisho ukuhamba. Hayibo ndoda manje kusho ukuthi akumele akushaya ngisho sesimeyisa. Nangaphandle nje kwalokho umalume akanayithi bokushaya umuntu. Hayi ngeke. Hayibo ndoda kuthiwa umalume uyashaya ungamboni ngoba ethulela nje. Hayi ngeke akasabeki mfana. Angaziye ke lapho. Hayi kuhlekani manje ndoda. Facebook phela asudle ndo shintshi lo. Uyakhulu umalume sisibuza ukuthi ukephi sothini. Phela siyasho ukuthi sinyukile lento le. Imaqala sothengani. Sothenga hayibo. Kambe sothengani? Sothengani ngami. Uma sengikhohliwe yazi. Hayi ngeke shushu ngeke ungitshela ukuthi usukhohliwe. Sesihamba indlela engaka mfethu. Ngikhohlwa ngempela mfethu. Hawu ngeke shushu we. Ha. Kodwa mfethu wena bungangibuza ingane vele ngathi sasoya ekhaya. Angicabanganga. Uma. Uyaphi? Ngiyaphezulu. Phezukwani? Ngothi ngiyaphezulu ke mina cina. Ukuthi uyancaka umuntu uyaphezulu. Ungabe uye ekhaya. Hayi angikhona. Uyaphuma uye ngala ngoba khona umuzi usikhaya kuphela ngala. Hayibo, khami indlela zami mina. Phuma kimi. Zaphuma ukuthi awuye ekhaya. Kodwa uma uye ekhaya ngizongena shiqe. Nca ngikini hawu. Sengijwayela kabi. Mela kukhomboza ukuthi nguba. Uma. Makambe bengithunyweni. Mfethu namanje kwakhumbuli. Lutho mfethu ngiyaqala ukukhohlwa njena. Ngiyosakhumbula mfana. Mhlawumbe sekuphela 10 minutes phela ucabanga. Ngeke manje ujuke uyobuza. Mfethu ngiphelezela phela mfethu. Hawu ngeke nto uthamba wedwa. Muhamba nami sohamba kancane kodwa muhamba wedwa uzoshesha. Mfethu ngesihamba kancane sokugijima. Hawu ngeke ndoda hamba. Mfethu hamba shushu. Ushasheke baba yangishisa ilanga la mina. Uyaflopa lo mtshito. Wenzo! Ya! Wozalana! Ngena ngaphakathi. Aya wozalana! Woza ke kugcina. Ayi ngiyazi wozalana. Hayi wena ndu hawo. Wegcina. Yazi phela ade ngibona lo yamnganakho. Hayibo. Ubani manje lo mngane nami? Hawu mfethu, lo fike lapha yana izolo wathona wayibhoshela. Usho Ndu. Undu igama lakhe, angimazi phela mina. Undu. We, bengingalazi phela igama lakhe, sengize ngambiza ngomabhosha. Wena Ndumi usudlala ugcina bengeke nje ngigoduka bengagoloza. Ngabe ngigolozini inkinga khona isekhala ngothini umuntu engixosha kubo. Hayi abungazile nje kena. Manje nathi ugcine iboss ufuna yonke into enze ngentando yakhe. Nawe bese yavuma mina ngiyamgova manje. Nambona uthi mbuka kahlungu kanjani. Sizaphi ukumbuka kahlungu ngoba umenzanga lutho. Kodwa sale mbuka kahlungu ubonile naye. Hayi wena Ndu umele uyeke nje kuba igwala. Mengasafika nje manje lathi goduka. Cha phela ngikongeni ngaphandle. Methu mengasesangene lesekhaya uzothini? Kuyaphoqa phela ngogoduka. Hayi bogoloza wena ufuna ukushaya somhlanganyela. Yani nobabili. Yani nawe. Ngisho ukuthi ngizokubambela. Cinakala umuntu hawu. Wena ukhulumani? Angisho ukuthi ungabisazela ekhaya. Oshongo. Ngiyasho ke manje ungaphenduzela ekhaya. Okay gcina. Hamba, wami pho. Angikho phela kini namhlanje hawu. Ungaphuma ungekho ekhaya. Semhlabeni enkulunkulu. Wendu, ufuna ukugoduka usukhala la. Ngikhaliswa yini? Mina ngizokufaka impama manje. Awuzami. Sokuhlanganyela thina gcina. Zama ukumshaya.
Ngifuna umhlanganyeli, uzani noba phela nisami ngizonikhahlela. Awuzami. Ngizonishaya nini? Sishaye phela. Sikadlala ugcina phela la thina, hawu. Wena enza kwaba ubuyi la ekhaya. Hoy man, ngizwenze njani? Hoy man, ngizwenze njani? Ifetha likazi wenze njani ngempela? Hawe mangaze ngayifaka enkingeni. Ayivele sihamba solala ekhaya. Hawu, uma basengishaya. Hawu, ukhethana ukushaya umakho noma ushaya ugcina? Hayi, angikhethi lutho nje. Uzwenze njani pho? Angazi ngizobona. Ngiyakuzwa bethi yakusiza mina kodwa. Hayi ngeke ntomfana kolala kini hayi ngeke. Angazi usuthi ukushaya ugcina. Ish, kodwa nto bengisiza wena mina lana. Nami bekithi ngisiza wena ngokuthi uhambe uyolala ekhaya. Hayi ngeke nto indawo kumele kube mina ngolala kini, indawo ningalala ekhaya. Hawu, ugcina uthi angaphinde nje ngene kini mina. Ish, somhlanganyela phela uMthakulisa. Ish, uzobele ngiqale ngicela ekhaya ukulala kini. Hawu, usazwa kini kanti? Kuyaphoqa ngikwazi ukulenza noma kade ngaphandle kwemvumo yama. Ish, ngiyakuzwa mfethu. Qhamuka usungqongqoze ngazi ukuthi uyaqhana. Kunini nihambile ukuyodlala? Nihamba ama-hour ngama-hour. Kho umuntu engizomthuma mina la ngithi ngiyamemeza angithoni umuntu. Kwenze njani uphi uEnzo manje futhi naye? Ngimshiye lapha esangweni bese khuluma noNdungu. Kumele abuye azogeza lo liyashonile. Yabona ngoba kuyisebusika kuyashesha ukubanda. Kumele nisheshe nigeze nifudumale nilale. Akafunanga sibuye uthe uzogeza ebusuku. Uyahlanya ke hamba umbisi. Uyahlanya. Akekho umuntu ogeza ebusuku. Hamba umbisi. Okay, auntie. Mazohamba nangocela nomzosala. Ngingahamba naye ikingazi. Enzo, uyakubiza u-aunt. Awunamanga lofuna ukushaya. Unamanga gcina. Ngempela uyabizwa. Awunamanga wena gcina ufuna ungishaya. We-auntie, uthe nginamanga ngiyawezela. Hayibo lengane. Wena, ngiyakubiza nje. Ngiyakubiza uzwa yini? Isinto ngibiza ngempela. Ngeza aunt. Ngeke nje ngibe ngihamba noma kulinde. Ngilinde ngiyabuya. Okay, sheshaka. Okay. Hayibo nangipopayi. Uma kamba ngiya ngomthetho malume uthi asingabe sakothenga. Uma uzongikostela lo mjitha lo. Mfethu, yini into yenzayo? Mfethu ngexolisa, yazi umalume mfethu uthi angabe sakothenga ngakhohlwa ukuza kuwena uzokutshela. Mfethu ukhohlwa kanjani ngoba phela bekumele athi mekutshela ubuye wena uzongilanda. Mfethu uma nasuka ngiwashisa amateki ngabe sengikhohlwa mfethu. Mfethu uqamba amanga wena. Mfethu ngiqinisile mfethu. Okay, ngizokubamba. Mfethu ngiyaxolisa mfethu. Hayi noma ngaxolisa mfethu kodwa ngizopheya mfana uzobona. Ngishisisa ngelanga. Mfethu ngincese mfethu. Yo, bese ngikhohlwe ngempela mfana. Yo. Awe ngibona uthando kuwe, awe ngibona injabulo, awe ngibona umjado. Yebo auntie. Wena enza indaba usugcina namanga methu uyabizwa. Bengisiqamba amanga mina ugcina futhi ugcina ufuna ungishaya. Ufuna ukushayelana? Umenzeni? Uthi ngimcebile ukuthi yena oshipho tengazivalile nokuthi befuna uqosha uNduli ekhaya. Hayibo. Nangu ugcina bo. Wena gcina, uthi uzoshaya uEnzo ngobani? Ungimpela mangu anza ukuthi mina ngishiye ngivula ibhodo lapha futhi bebengeyisa benondungu. Hayibo, manje lokho kusho ukuthi mshaye yini? Ubungeza ingane uzomcaba mekuthi ubekweyisa. Bengizoza. Ungalingeke nje wena umshaye uEnzo, awunangane wena. Enzo, uzongitshela meke wakushaya. Yebo auntie ngizosho. Wena Enzo ngikubiza ukuthi uzogeza ke leshona ilanga. Yebo auntie ngizogeza ngisawutshena uNduthi akoduke naye. Okay ke. Ngizombamba lo. Ngithi ngiyakuthanda nje ngempela ngixakwe yini. Ngifake esilingweni ngithanda umuntu ongenathanda. Wenduna, cabanga sengisafe. Kanjani njani? Ngimcebile ku-auntie wathi makakushaya ngomtshena. Kwangcono mfethu, yes. Ha. Okay mnganami, shosho sobonana kusasa. Okay mnganami. Wena angizongithola kahle uhamba auntie. Ngizomtshena.
Hamba umtshela kunendaba. Obengibona umshado kanti wena uzongitha. Obengibona uthando kuwe. Obengibona injabulo. Obengibona umshado kanti wena uzongitha. Shushe suvuka elikanje ngwana kubalekela ungidlula. Kusho bathi bengibalekela ungidlula. Valo balekela kona pho indaba uvuka elikanje. Usungenza isigcila sakho wena manje sekumele ngidlulele wena mina. Yabona sukulaleleni. Ngisongizumekile. Nami ngiqashile ingakho ngiphume ngubeni. Hayi cha kodwa yikho fe lento yenzayo mfethu. Sekuhlala ngidlula mina nje manje. Ngenze njani ngikuvuse bese ngandlula? Cha ungangivusi. Pho ngenze njani? Ngilinde ngize ngivuke. Angeke ukuboneke lokho mina ngivuke ngiqede ngihlale ngubeni ngilinde wena. Noma kumele sibe namagame ongidlula sishintshane. Hayi right nje le ndlela esenza ngayo. I-right kanje nje wahlele ngidlula mina nje. Nami ufunda uvuka ndoda umfana halali kuzophuma ilanga. Sawona Qini. Gcina ngiyakubingelela ncaba. Ungiyeka ngoba ngidiniwe. Udineleni? Uyazi wena? Ngazi lutho mina. Awuzohamba uanti uzokwazi-ke. Khulileka ibhuti makhamba anti kubuma. Ake ngizokushaya khona-ke mina uma wakho. Bese kubuka yini yena? Uzongenzani? Ngizomtshela phela nami mawami. Uzenzani makho? Uma wakho nje ngahlula uma ngequpha. Phela uma wakho mdala. Kusho ukuthini lokho kodwa ngamhlula nje. Angiphiki. Kodwa mina ngakuhlephula wena ngequpha. Phela wena umfana mina ngintombazane. Kusho ukuthini pho lokho? Kusho ukuthi umfana amandla amakhulu kudlula intombazane. So wena uzobe ungirobha. Okwamanje lifuthi amalanga